ungishaya ngempama mina ngizobuyisa uright ke angizukulokhu ngichitha kude kabe yami imbuzo u3 uyiphendwa nje ngoyibuza kwami umbuzo oqala uthi mayingixaka akunankinga lembuzo lena ke yazi imnandi ngani Yeah. imnandi ngokuthi mina ngisho ukuthi right angisho futhi ukuthi wrong kodwa umuntu ozobe sebukela ozobe seyijajela ukuthi yena ubona kanjani Yeah. so shuthi nje yathi iphendulayo sihleka nje kube mnandi sihleke khona lokho kube mnandi Yeah. siqhubekele Yeah, okay. Kuphela lento ifuna ukuthi ubugade nento oyiphendulayo ungaphozi ngoba abantu balaka into encane. Okay mfowethu ngicela ungipelela angidinga ukupela lokuthiwa ukusho Yabona ke mfowethu ke iyekeke lento yokupela ke mfowethu mina ngayeka ka2 mfowethu esikoleni kwakunezimpi ngasekhaya ngayeka esikoleni mfowethu lento yokupela nje mfowethu iyeke ungayizama kwethu kulungile khwanqa ungayizama hwanqa kulungile khwanqa ungayizama lonto leyo kulungile sengizile khwanqa ngiseze ukuthi ngipelela ke khwanqa ke noma ngibizele inhlamvu zaleli gama ingqungquthela yini enqunquthela mfowethu la kubuthene khona abantu noma ngabe kuzokhulunywa ukubona makuthiwa mhlambe inhlangano thizeni ibiza inqunquthela kuzodingidwa mhlengabe mhlambe yinsiza mhlambe noma yimfuno ezifunwa abantu incanti yona nqunquthela leyo nami phela angeke ngize ngingazi konke ngishaya ingoma engaka bese ngihambe ngazi noma yini yabo kodwa nje inqunquthela into ila kusuke kubuthene khona abantu mfowethu yokhulunywa ngezinto ezithile lapho yona nqunquthela ke leyo ngwenza phela nawe wazi ngendlela yakho cha sekusengweni hayi asithethele umbukele ekhaya yaphendula question number 2 ngaphandle kwama Soul Brothers noma Shwabana awusiphi iqembu lomculo umbhaqanga olaziyo umbhaqanga mfethu yabona ofeleba angithandi mina ngithanda ofeleba mfethu ofeleba mfethu bayashaya mfethu ukuba kuthiwa ngaphandle kofeleba elipheleni mfethu ayi kumbhaqangeni mfethu ngaze ofeleba nabo ma Soul Brothers nayo yonke sengizokuyeka ngoba vele ofeleba mfethu ngiyacabanga ulibamba lelo ofeleba ngiyacabanga ukuthi ngisheshe ngiyiphimise bese ayi ofeleba ngeke futhi bacula ngempela bona lo mfana lo kuthi uzamoya uyacula lo ofeleba ngeke okay question number 3 inhlambi yamanzi ifela emanzini inhlambi yamanzi yebo inhlambi yamanzi ifela emanzini isaka leso yeah esisho ukuthini ayi mfowethu yabona nje lento ezakha sengayikhohlwa ngisho esikoleni ngangekho good kuyona kahle nje mina mfowethu ngangisidomo esikoleni wakhuluma nomuntu wayisidomo esikoleni mina ngangaze esikoleni mina mfowethu esikoleni ngangazi ukuthi mele esikoleni mina mele uyodla kushelwa intombi kubuka othisha mabebhekele kube mnandi nje kuthiwe wow sibuka sishela ingane ngangazi lokho mina mfowethu ngagcina ka2 esikoleni kwaphinde kwaba nezimpi ngasekhaya siloko sibhonyana nabafana bangale ukulezonsizwa wena lapho mina ngiqishe lapho kwaziwa nje ukuthi mase kuthiwa kuyaliwa ziyakhala nje esikoleni nje mfowethu mina umuntu makuthiwa kuyakhulula kuthiwa bafowethu impi kade kuliwa uthisha omkhulu mayesendlanisile gqizile sitshele wakwaziwa nje Christian manje kwathiwa nje kade sekuliwa amehlo onke azobheka ngakimi kwakhona igayigayi nami ngangiphethe zazimbili mfana kaShoba nomfowakathi lo kuthiwa uskete esincane 3 cm umkhangiso into ezimnandi kuze abantu beyihalela bejenge undumfo kaKhanyile engangazi kahle nami ukuthi mangiphethe zona yabona mfowethu ngake ngashaya icontainer yanyakaza 2 days inyakazi icontainer mfowethu ngishaya ngequpha mfowethu la ngabona khona yabona nginamandla nguSamson straight ke ngeke ukizile impendulo yami anganginikanga kodwa ke uthe uzowenziwa ishajela ngasekhaya yena usayichazela udaba lakhe nami ke angisabuyele emuva kodwa sibakhumbuza abantu ukuthi besibuza ukuthini sithe inhlambi yamanzi ifela emanzini kusho ukuthini lokho inhlambi yamanzi ifela emanzini nawe ungahamba ke uyogooglisha uma uthi ukhona umuntu omazi wesizulu akulekelele isizulu sibaleka kakhulu kanza wethu njoba ikakhulukazi bengabaquli bayasincangatha lapha basicanga ngiyathemba nje lelo musho wami lo uzothi mase uhlazile ahamba okhipha ingoma eqondile ngoba inkulumo la icashe kakhulu futhi ijulile mfowethu awuthinte ukugcina sesihamba mfowethu uyena ngitshene wangilahlalani tshela mina wangiwiselani uyena ngitshene wangilahlalani uyena usubana banemali
abagezilo ke umfo wangcobo kwangoni wena usubana bale mali abagezilo mafafenkana hayi khuphuka msumsasula wena wena njene wangilahlelanani tshela mina dala wangibuyiselani ngabantu wena njene wangilahlelanani wena usubana bale mali abagezilo samthetho empangeni kanti ungala nje usuthanda udiskendo hey go kanti ungilahla nje